iSelect Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Ikomiti lePhalamende elibhekele ukusebenza kwezimali zomphakathi iScopa selithumele incwadi enemibuzo eyahlukene kuMongameli uCyril Ramaphosa. Le ncwadi icela uRamaphosa ukuthi aphendule ngamazwi aqoshiwe aputshuka ngephutha emphakathini mayelana nezinsolo zokusebenzisa budedengu imali yabakhokhi bentela ukuxhasa izinhlelo zamaqembu epolitiki. Usihlalo weScopa uMkhuleko Hlengwa uthi uMongameli unezinsuku eziyishumi kuphela ukuthi abuyise izimpendulo zale mibuzo. Uthi uma sebezitholile bazobheka ukuthi sikhona yini isidingo sokuba amenywe ukuzovela bukhoma phambi kwaleli komiti. Kanti oyinhloko yehhovisi likaMongameli we-ANC uSibongile Besani useuqinisekisile ukuthi uRamaphosa uzomelana nomyalelo weScopa. Qhubekela phambili mbukeli. Umnumzane Risenga Maluleka oyi-Statistician General Estate SA uthi akekho umuntu ongeke abalwe ngoba izinhlelo zabo zenzelwe ukubala bonke abantu bakuleli. Uthe kumi ngomumo ukubalwa kwabantu baSouth Africa okuzoqala ngomhla ka-3 kuFebruary kuze kube ngomhla ka-28. Uthe isensus ibaluleke kakhulu ngoba isiza uhulumeni, izinkampani nawo wonke umuntu ofuna ukuthuthukisa izwe ukuba azi kabanzi ngalo. Uthe babala abantu bababuze imibuzo ehlukene ecacisa kahle ngempilo yaseNingizimu Afrika. Uphinde uMaluleka wagqugquzela abantu ukuthi babhalise ukuze bakwazi ukuqinisekisa ukuthi babaliwe ngokwenza icensus online kumakhompyutha noma ocingweni. Uthe abantu bayakwazi ukubhalisa ukuthi bavakashele ngabasebenzi bakwaState SA emakhaya ukuze bakhulume nabo umlomo nomlomo. Ugcizelelile ukuthi akekho umuntu ongeke abalwe, abahlala emgwaqeni, abahamba bequba, abasemahhotela, abahlala emakhaya, ngisho nabahlala emizini ebiwe ngezindonga ezinde, bonke bazobala, ngisho abahlala emjondolo. Sikuphathela ngodaba mbukeli. I-DA ithi ifuna kudalulwa umbiko ogcwele mayelana nophenyo lokuthengwa kwemigomo ekhiqizwe eCuba obizwa ngokuthi iHeparin alpha R2B nedumengela interferon. Le migomo yafika kuleli izosetshenziswa ukugoma amasosha kudingeke ukuthi ibuyisele Cuba ngenxa yezinkinga mayelana nokubhaliswa kwawo. Izinhlangano zezempilo zithi lo mgomo awuzange ugunyazwe yiSouth African Health Products Regulatory Authority iSAHPRA ukuba usetshenziswe kulelizwe. Okhulumela iDA Cobus Marius uthi bazosebenzisa umthetho i-Promotion of Access to Information ukuze abaqinisekise ukuthi umbiko ogcwele ngalolu phenyo uyadalulwa nasemphakathini. Izona-ke mbuleli esikuphathele zona osukwini namhlanje. Ungakhohlwa ukuzivakashela ey'nkundleni zethu zokuxhumana ku-Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV, kanti naku-Facebook sikhona uSelect Africa TV. Uphinde ungakhohlwa ungena ku-YouTube, usubscribe, ulike, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.